Umthakathi usefile moya wasemali yabona namhlanje wena uyawukhomba umuzi onotshwala Mnganami ngiyaxolisa ngisakathiwe I'm possessed. Yes I am. Lalela wena ungangidakelwa mina umlazi wonke lo yimina othakathayo sezwana wena awufithi nix awukho ngisho kwilist yami okushuthi mnganami ngangenwe idlozi lomnyokana kodwa ngisho ukuthi I'm possessed. ngivumele mfana wami ngikuthakathi kanye 1 khona uzozwa ukuthi yini ukuthakatha sezwana Hayi manami ena ku right kona lokho vele nakho ngikujwayele angizwa usujwayele ukuba inyoka yona into esho kumina le so uthi mina angikujwayele nami hayiwena uyadlala wena mana baba bese ngiyaxolisa ngiphinde ngikone ngiyathembisa ngempela uyabo mangaze ngithiwa nje uyangiqaqa ngeke ngiphinde nje ngize ngikwenza into eyisona futhi again ish ngeke ngicela uvele ungiqaqe ungenza umkhovu komngcono bese ungiqaqa kodwa ngizokunikeza ithuba lokuqebela sezwana 1 mistake hayi ngeke yenze nje ngibulala uzondi ngenze kunukwe uDlamini noma ngibulale udla angibabhubhise bobabili la hayi ngizomdinga umuntu ozo hawu ngani yami kanti wena cishe umuntu wafa phela ngani ningajoyeli ukwenza lezo zinto ngoba phela thina utime umashile manje ngelinye la ngizwathi ngithusa ngivele gilikidi phansi qulekiyani mina uyabona hawu uyigwala unjalo nje futhi ini yona igwala ungibona ngingwevu ngingaka ingoba phela ngiyilona igwala umdala nani awindoda lutho uma lokhu nje uyekela abanye abafana badlale ngawe begibele ekhanda lakho ngani yami ubani wakutshela ukuthi igwala alikwazi ukuyilwela kanti ungakhona kuyatohozeka ngokumnyama yingakho nizofa nihlupheka nje ngani yami owagada kamaka sezwana khuleka usangethusi mina sengimtholile omunye umuntu ozonginika lento le sengiqalile manje ngilungisa izinto zami wena nje xhegu sala kanje ngithe khuzeka ngeke usangenza lutho awuliphe million yesuni nje ngizothenga yonke le ndawo yakho ngize ngithenge nawe uqobo we boss lady isifikile Uber Jojo angikhulumi nje mina namathakathi ngihamba namamillionaire anyway sengimtholile umuntu ozoba yiPA yami bantu oh by the way wena awuke uqhubeke ufeze amaphupho akho usithakathe sonke esinema ungibona nje sengino 50k angizwa
Umlazi Awbhubhe. Wesisi, awusho. Ngampela uzimisela ngempela uyenze lento. Angiqashelanga-ke wena ukuthi ungibuze imibuzo mina. Yazi ukuthi le ndoda lena ngiyawazi amandla ayo. Uyayifuna imali noma cha? Eish, let's boss lady, let's move. Lalela-ke, akho muntu nje ozothatha mina. Mina ngiqiniswe ungwena. Akho muntu nje noyedwa ongathinta mina. Awu. Mana, awusho. Pho manje kwenzakalani uyihle? Usukhuluma amanyala-ke manje uyabo? Awushongo ukuthi ubhisifikile? Mana sisi, ukuthi nje nami senginakho nje ukuthi ngikhulume before ngicabange. Kanti-ke nempama iqala ihlale before ngikuxwayise. Hawu. First day nje etohweni. Sekunodlame. Ithi omunye ucupho omunye ucupho omunye. Yey! Uyazi ukuthini? Angifuni ukuzwa lutho lizophuma kunomlomo onukayo, sezwa? Awu. Kodwa mwana sonke siyawenza amaphutha. Lalela. Kuyo yonke lento angikho msuku. Kodwa mina angiwenza amaphutha okulima njengawe. Angilwi mina impengela sicoco. Kodwa phela thina abanye ke siwenza ngamabomu amaphutha ukuze sofunda kuwona. Ingakho namhlanje uzofa. Mnganami asingaqathwa amantombazane futhi sekuyi-past tense leyo. Angizwanga uthi kunjani? Awu eish mnganami uthe ungena kwi-Uber nje wena umgaqo washayiswa yibhasi lambhanqa naye i-Uber wawele emoshweni. Bebe babi. Laduma ibhasi ladlula noyedwa. Sekuselo yedwa. Ewukaziyo uzala konke. Hawu manami ngiyacela mwanami. Last chance manje ngiyacela last chance. Last chance. Ima wo. Ngimzwile phela lo yantombazane. Uthe we ikunike indodla. Nendlu ngaphezulu emafezini mwanami. Ngicabanga nje ukudayisa ngithenge iBM elishasha. Lalela. 3 yakuphela u3 days udriver lelo BM. Never ungafa. Kodwa ke kulungile phela. Vele la elokushini nokufa sekuyinto ejoyile. Wemnganami akusiyona nje indlu yami leyo. Ngiyithathile nje indlu yale yashandisi leyana ngayinikeza uma wayo. Uyabona ke nezimali izona lezi abazoyithatha basebenzise yona umlungiselo yomngcwabo. Lalela ke mfana wami. Uyisebenzise yonke le mali. Ungasali nanesenti lele lemnyama siyezwana. Hey, Jojo yesilima. Yeah, Jojo yesilima. Umthakathi use